Jesu. There's installation yami. Ngiyifihla kanjani? Like how? Ngizothi ngiyakhuluma. Ngikhosti lana babazi. Ngikhosti lana. Ngizile emagemini namhlanje. Ngizile emagemini. Njalo yazi. Bakithi. Ninjani? Ngiyanibingelela nonke egameni likaNkosi uJesu. Guys, kahle ngiyafunda. Ngoba ngibona sengiqhubeza ku live nje. Ngiyafunda kahle. Phela. Ngithatha break. Ngoba ngiyipopora nje kanje. Ngithatha break. Ingcushe mavava etown. Liphi town wengcushe. Kodwa guys ngizophuma manje neza. Like angizile ukuzohlala like serious. Manje ngiyaphuma manje eThekwini yabona mina sorry. Ngathi salary yami ngena ama debit orders. Ngiyabonga Shafesi hawu. Bangizama Shafesi ngenza umuntu yazi. Ngiyabonga. I-hour ngeke. Ngo-15 nje. Ngiyatatayisa. Thank you Zuko. Ngo-15 nje ngiyatatayisa. Shafesi. Ngibonga bakithi kusiyami bakithi nemkhuze kanqandwe. Please give me your WhatsApp number. No. Hawu Sosha bakithi. Ngiyakhuluma amahlobo fezini. Sosha ngiyabonga. Dlamo if ungaveli kahle fethu ukuthi ngithengela idatha ungithengele nefoni. Ungithengele ne-ring light ukuze ngizobonakala kahle. Hello Mhlengi. Hawu Sosha fethu ngenzani manje? Hibo. Fethu. Yini lokho? Sosha fethu ngiyabonga fethu yazi. Ngiyabonga. Ngisafuna ukubona lezi zinto lezi ukuthi yini. I understand so. Good night, Sosha, and thank you so much. I bought my hair from Central kwa Emlisa. Uba search lapho ku TikTok, it's Emlisa salon, but angithenganga special. I bought the original one. As you can see, I'm not flexing guys, ngiyachaza. Ngithenge original one. Yes. Which is ngikwazi ukusho price la because nina ngizobona ngathi nginemali kanti ngiyahluphekela.
What time is it? We-andile futhi unefoni lapho ekhakini ngisho ukuthi kunewashi. Uzobuza thina ukuthi what time is it? Hayibo wena. Angikaze ngasuza wazi besakusapezi. No, Terence angiflex. Ngithi yabo ishe. Isilona ke. Wenzani? I'm getting my life bakithi. Good. Anginamali wena Terence yebo. Ngithathaphi? Ngiyasokola mina ish. Ngiyasokola shini. Hello wini. Ogeli abatetela amajongo ayikhulumele. Usuyowatetela ku live wakho ke wedlomo yezo ayikhulumele kuwena. Hayi la. Thank you Wanele ngiyabonga. Yini ukulenqa manje mina phela. Thank you Ncishe. Ngise ukuthi ngiyazala Terence cela present kuba umina. Ngizokuthengela. Bye yini nezwe. Hey guys, ngizosheshe ngihambe impela nabo ukuthi amehlo amadonseke kanjani. Yo, like ngibambekile. Mina amehlo umuntu ongazi kahle uyazi ukuthi amehlo awekho nje. Nesimongo siyacobezela yazi nje ngidonsekile. Angifisi lutho manje nazi incwadi ngiyafunda ngapha. Methweke ngami nje ngabe sengidlele. Ungicebisi bakithi shi. Ngokuthi uthini? Street ibhadi. Angazi ngibona ibhadi elinje empilweni yami since ngoba yimi. Hey madod. Sawubona. Ufunani? Sawubona. Ufunani? Cha ngiyabungelela kuphela. Ngiyadlala wena sawubona. Njani? Personal. Ngiyaphila njalo. Ngiyaphela. Nakho ke yabona ke manje. Kurathi mangidla. Hayi lezi njabe inkuzo ihlangana manje sizoloku islama lapha manje senze siphakathini nekuba ngathi nami mhlambe ngilento abayiyo. Kanti uzokhuluma ngani kahle kahle angigene lo Skills. Lale uzakho host uzenzani? Ebo, ngizobona nje abantu kade ngagcina ba live. Ngiyafunda kahle kahle. Ngithatha break. Noma ndizalalela. Wathi mina nawe sibabangani kodwa ngingaza ku-inbox wakho uzongiphendula indaba. Wathi mina nawe sizobangani ku-WhatsApp then ngenza ku-inbox wakho awuzongiphendula. Angiphendula ku-inbox mina kusema. Ngeke njengoba nami nje bengisafunda mama kusasa ngama-practicals yabo ngiya-stage la side phela nepen. Ngicela ungibizele inamba yakho ke ngise lapho since ungaphendula ku-inbox nginamba yakho. Mayi namba yakho ngizoyithola kanjani? Ushayitholakala yazinto. Ayitholakala kuzomela uzame khona lapha kuma-DM TikTok. Cha inamba yona futhi Inani kanti? Ayitholakali. Yabona iyo lento engingayithandi. Cela inamba ku live. Okay bana lelo mandisi angisasikhulumile kodwa. Asikhulumanga. Ngakhuluma ngathini mina? Okay lalela umuntu onobufakazi yabo ngizothatha live record lawa ngizokusendela. Okay ngicela ungisendele. Ngizizwe ngithi mina ngizoku-add WhatsApp ngizizwe ngisho. Hawu impela uzozizwa mhlambe ngalala ngawu-tips uyaphuza? Uphuzani? Ukoloko. Cha, hayibo ngangitips. Sengangena ku live ngitips.
Angiphuzi ngisho ukhuza ibhobhesi kanti ngithatha kanjani? Man, uyakhumbula ukuthi sasikhulume ukuthi mina nje uma kuthiwa ngifuna ukubona kumele nje ngikukhiphe mhlawumbe sendaweni right. Ngiyabonga we-user. Ne? Uyakhumbula ukuthi wathi wena mafuna ukubona ngize ePitori ngikukhiphe endaweni ezi-right ushaye umoya. Ngihlala ngisho kwa ePitori leyo. Ngibuka ukuthi into ekhulumayo nje into engekho. Kanti uhlala kuphi? Wathi uhlala uma ndisalunama naye. Ngihlala eSouth Coast mina. South Coast? Phansi le Natal? Hawu. Ikuphi ngeSouth Coast? Manje ufunda kuphi mafutla ufunda kuphi? Bona ngisho abantu bami bayahamba ke manje angihambi. Ngikho imithwadlana yami. Ngifunda UKZN. Bye bye. Isiyobonana masibonana. Ngelinye ilanga sizogcina ncane mafanele nizofa. Sizosala ungihleba lapho ku-live wakho. Sharp. Ngicabele impela nje into engizoyenza ngizazoba ngifuna nje ukubatshela ngaphi for ngibatshele ngawo. Kusho ukuthi ngihlebeke sharp. Tshela umuntu wakho oyedwa aze ngapha azosala azotshela ukuthi ngitheni. Terence ngoba ngiyakubona ukuthi u-active. Ngicela ukuthi utshopele ngale manje ngoba mina ngizophuma. Uze ukuthi lo uthini ngami. Okay, nawe yize ngicela ukuthi uhambe. Ngicela ukuthi nihambeni nje. Nihambeni nilalele nonke ukuthi lo uzothini ngami. Hayibo wena but AP. Ngicela ukuthi ni njengamanje njengoba nje ngidisconnect. Uzusho into embi, ngizokublock. Yabona akulalela wona. Abantu bakho bazolalela. Yabo nje abantu bathumayo. Nangu uza sayafikile la. Uyangifuna lo mfuna khona abantu abazofika bakhuluma amagama amabi lapho ngoba bafuna ukungiblock. Okay, batshela bangirecord. Angeke abantu baze bakusukele. Awudo uMandisa lalela nani? Umuhle yazi? Ngiyabonga. Into yokuqala nje usayishilwe engathi awudo ngiyafisa mama nje ukuthi mhlambe mina nawe nje ukuthi mhlambe sibaba ngani kuWhatsApp. Angisho ukuthi manje but nje kuhamba kwesikhathi yezo. Ngakujabulela noku-status sakho. Kuba nje ikhombo uyiposta nani noyiposta. Angipost. Yazi mina ngijala nje ukuba nenamba yakho ngoba ngathi nje mangibholekile ngenye ilanga nje. Lokho nje ngikudlalisa mama nge-airtime. Umuntu odlala ngama-airtime mina yabo nje nangama-cash send yabo. Mangibholekile yabo. Nasirazi inamba yakho nje ngiyajabula ngalowo manje ngivele ngibusele le cash send ngana sting. Ngihlekisa mina umuntu odlala ngama-cash send. Ya nje kubantu abafana nawe nje so yabo abantu abahle engifisa ukubazo yabo i-cash send nje ngiyifanga futhi akunake namanje makuthiwa uma ulive ngivele ngidedele mama. Bathi ushela ngomcebo lapha hawunina. Hawu phela yabona mama phela amahlula nje kusekhela ngamagama manje ufuna umcebo. Uthi uma behlula ngamagama nje ngifuna ukumceba akusekho kunye wahlula ngomcebo ke. Wena linto Iyaphansi. Ayishe. So uthini mina ngithola number yakho ngidla nge-cash send yes. Njanje ukudlala nje futhi hayi ukuthi mhlawumbe uzofuna something just nje nge-cash send mama nje 50 rand nje we-cash send yabo. Uyaphuma 50 rand kodwa ku-ATM. Okay nje uzofa 100 rand. Cha vese. Noma 200. Okay ngifaka 200 each and every week or after 2 days. Faka 200. Ngathi uzongibangela inkinga ngathi uyile genge efonayo mase 50 rand. Uzozotshela uthengeni ke. Yabona uzotshela umuntu onjani mina. Ngiyasenyanya isidina futhi nami angifuni ukuba isidina kumuntu. Manje singifake imatch eyodwa. Anginasmoke namhlanje. Ungasmoke namhlanje. Anginandaba nesmoke sakho mina. Nami angineso. Yabona bafana lana nje mina ngithatha nama live record la ngiyowaposta ukuthi umuntu namhlanje yabona nje ngiyaqala uba nentombi enhle sokuhosta nentombi enhle namhlanje. Cha wena uyenza islima yazi.
Saze ngihlezi ngibabuka live bakho. Sengasho ukuthi namhlanje ngiyaqala ukukhohlwa intombi enhle. Yes. Yazona nginebhadi yazi ngithi ngathi ngihlele kunye live kwangena itabani zodwa lapha zangithuka. Sikulayile shame. Bese sesizala namanje zizokhomenta la kimi kuthiwa nami ngiyisitabani. Awusona. Mama ngizange uthemba ngaka mama Ngibonga nawe. wena 100. Ngithi mama nguthemba ngaka nawe yangisukela. Hawu. Kasiba ungaba Yesu isiphathe kude. Akukho wrong yazi. Thank you 247. Umoya wami uvula qobeka yabona ezayitaba ntinyeni. Andile. No akukho wrong uma nje Man uhleka lolandile. uyayiveza nje. Uyiveze emphakathini ukuthi kanjani abantu sebamukela yazi abasenankinga nalento leyo. Thank you Mxoxo listen over. Thank you Andile. Sizokwamukela avela. Two roses bafethu. Cha bafana football into mina engicede bafana. Kosinda thina nje singile. Yabona nje kube nje lo football afake irose lapha yokudlala mani sims bafethu afake irose la sinako mama zongidla bo. Shodele inye rose lokugcina. Shodele inye rose. Shodele inye rose. Ngidlala negay ke namhlanje guys. Thank you Akiba. One more fake rose. Romantis. Ngidlala. Bokhala wena la uthi ngikhulume kabi uzongiblocker bokhala la. Thank you Pum. Munku how are you doing lana? Wemunku mama kanti Thank you Akiba. Times 3 guys, times 3. Nago iPhone. Every gift times 3 ayibo guys ngesidliwa amagay ayibonini. Guys times 3 ayibo. Nayi ngalentelela bo. Times 3 bafethu. Tango latest iPhone tango bafu guys siyabonga. Bafethu. Ngithembile shema. Kanti mama indawo ukuba mama uthi sePitori azi mina ngilo ngiyabudgeta la ngithi mama usePitori ulezansi kude nje. Hayi Agrippa ngicela ukuthi udlale mfethu ngeke mfethu ngidliwa amagay ukuthi Man uAgrippa danki bafu uAgrippa level 26 angithi. Hayi ngazi adlala umfowethu lo. Oh uthi udlala nobafu. Umfowethu lo. Hawu Agrippa mfethu yazi bengikuthembile ngitshela ukuthi hayi kanti cha. Yazi mama umfowethu akancane ukudlala kodwa under one condition. Mtshela uAgrippa adlala, mtshela umfowenu adlale. Okay, lalela. Uzolungisa mos lapho. Ngicela ucheck inbox wakho. Yo. Utheni? Utheni inbox? Ngifika ngibingelela sawubona mandisi. Ngicela nje inamba mama. Ngibhale lo. Alright. Hayibo guys nakungidliwa. Hayibo nina. Tango bafu. Tango ngifuna gila. Hayibo guys ngeke bathi kushuthi bonke abafana la TikTok amagay. Thank you. Banongigiftile shang sabonanga. Tango push swing. Dark still yeah. Alusinda. Ubani lo? Ngiyabanga dark still. Ngicela ukuthi ungastock abantu bami mfethu please abayithandi lonto leyo. Usufuna ukuthi ababona amagay.
Wemandisa. Wena manje khala kwinduku Ngithi ungakhala. ngiyambona lo mfana ukuthi unjani. Ngithi ngiyambona lo mfana unjani. Manje kubuka kwinduku ungakhala. Gay. Usestoka amalokhu unjanami. Useyabafuna-ke ungavumi wena dark. Hawu. Lalela, zizobuyinduku mama. Uyistokani indoda uyenye indoda. Uzuthe ngibuka ukuthi ubani loyo. Angifuni ukubona nje ukuthi uthatha phi isibindi sokusniper mina lo mfana. Uyazazi wena. Ngala ugcina la bese uyahamba. Uyazazi wena ukuthi ubugay nje lo gay nje. Hayibo sishaya ngedlavu zisha. Hawu ngizolenzani ngoba ngenilenze lutho ngizolenzani. Thank you ngobese guys faka nedlavini. Angithi nembo ukuthi uyadelela uthi solenzani idlavu. Ngicela ukuthi nifake edlavini. Ngizolenzani idlavu. Upress idlavu ufake igift. Awuthule wena. Gay. Ayike nizoyenza yona idlavu kuyafana. Ufake igift. Hayibo guys nakhona ngiphexa phambi kalobutu. Buka. Hawu. Ufake igift edlavu. Yabona lalela. Idlavu ifakwe amateur nayo uyabona lezodlala lenzeni. Amateur umuntu ongazi lutho nje uyafosta no dark steel wakho uyafosta nje. I-first gift times 2. Mama ukhiphela mina lo muntu. First gift times 2. Mama ukhiphela mina lo muntu. Awusengithule into akufani nawe lo kumhle kanje mama. Yazi wena Ngikhomba. wena ulamantombazana uthi yebo baba. Ngiyavuma baba. Yebo baba. Abaneni. Okay. First gift. First gift times 2. First gift times how? Kanti njani? I like energy assist. Yazi lalela lo muntu lo uyaphuma la. Wathi abantu bangigade uthi ungakhuluma udodi ngaye. Lapho wena ukhuluma udodi ngami. Ende wazi mina. Uthi uzongiblock wathi ngakhuluma amasini. Inde ngisho ungakhuluma uthi umuntu omhle kanje. Umuntu omhle kanje. Ayikho into ongayikhuluma ngayo. Ngizoblock uzolukhwazana nje. Ayikho. Roses. Uzokhuluma uthini? Uma kana sikhuluma. Ngiyabonga Chomi ngokuthi Namhlanga nje umuntu bafuthu. Anintshele ngathini. Omunye guys, omunye uzofaka i-rose. Roses. Ngicela i-rose bakithi, i-rose. Ngingathini kuyo lenkaya bafuthu angicheke nje into engayisho. I-rose. Cha, shintsha. Thank you latest iPhones. Shintsha mfethu ube indoda. Thank you latest. One more rose. Shiyaphansi indaba yobutabane mfethu maningi amantombazana amahle la ngaphandle. Thank you latest. Hayibo. Thank you latest iPhones. Ungibukani? Ubuka mina nombukani? Thank you Advi. Hayibo. Ubani ke lo ngale? Olwa nami. Thembi, thank you awuyazi. Abama bethana ngiyabalunga. Ama-iPhone lawa latest iPhone ngiyayenza nilunge bafana bake imgunzi la. Thank you Spusiso. Guys, play together on the speed guys. Together on the speed. Uthini ke boy? Bafuthu. Ile noma nje kushubile. Thank you latest. Mwah. Hayi indaba yama-gay ayisuka. Ngiyabona nje ngigcinele ukudlala nama-gay bafethu. Gcinene nje. Ukudlala nama-gay. Thank you latest iPhone. Usisithandwa. Khandi kufollow. But I was saying, Thank you. Try swami ngiyabonga sizamile. Ngakho kutheni azizamile. Nizamile ngo-300 kahle wena ukubhuqa abantu. Hayibo. Nizame ngo-300. 300 over 1.6. Awube serious mfethu. Uyazi ugqoke ijezi elifana nebhlukwe lami. Cabanga. Uzolithatha mama.
Bengasho ukuthi ngicela ukupha lona ngicela ukupha lona lalela ngicela ukupha lona ijezi lalela Mandisa kulula ngicela ukupha lona plus vele ushiya wathi ngistabane mina uzolandela endlini uzolandela endlini hayibo usaba ngoma ngistabane ngi-straight mina mfethu angijoli nama-gay ya kuright impela ke angeze sijojo sathi jezi nje kuphela kanti ushiya wathi ngistabane woza la endlini futhi uzothatha yeso a win is a win. Ayingeke asambeni no-iPhone uzokuphela imali ama-iPhone. Okay mama ube right yes. Bye. Ngicela mawuthola isikhathi mama ungene inbox yes. Ngize ngisithole nje isikhathi mawuzosithola angithi mhlawumbe ngize ube free. Bye mfethu. Ngithi mawuthola isikhathi yes. Hayibo, he's actually a good guy. Futhi uthe she's how Nkosi yami nabantu bayabona ukuthi ugay yes. Mandisa uhambe. Ungobese la uthi she's actually a good guy. Bye. Okay, nabona wafowethu Anihambeni ngibhekela ukuthi uthini ngihambe umuntu lo ngimthembi lo. Hello Swazi. Uzabheka ukhalelani mfethu? Baba yini ke lezo? Baba yini? Isiyobonana masibonana. Andifuni ngimgidele. Isiyobonana. Ikline bando. Isiyobonana masibonana. Isiyobonana. Baba yini? Why is keep singing the song? Why is singing the song? Why is singing the song? Man, send you something. Ish. Yaphazamiseka cara. Okay. Thank you, Mxolisi. Bye niggas. Yeah, saying how about the latest iPhones. Ngiyabonga once again, Shem. Thank you so much. Guys, please join my fan club njalo. Ningakhohlwa. I-fan club bo. Ningakhohlwa. Hayibo. Bye. To the moon, to the back, to the front, to the behind. Ngithanda nyani. Umuntu onabantu abawu-414 ufuna ukuzodlala nami imatch. Keke. Hayibo ngicheck imiceni. Baba yini uthi ngifunde guys ngeke. Ngithi yabo ngiphethe impela. Yebo. Ngiyafunda guys. Baba yini nezo ningithandazele lapho ukuthi nama exam lawa. Ngiyabulala. Baba yini nezo. I'll see you guys when I'll take a play the phone charging. Mama. I'll see you guys ngomvulo. Ngiyabonga ugatsheni guys. Yo. Kaze ngaphatha inkwani. Bengenzani? Ngiyabonga wejoni. Yo. Guys, mandilale.